ngiyabingelela uDlamini lo useMpumalanga Umthandazi. Ngisayona umbulo khona ekhaya. Ngiphethe iwasho ezahlukahlukene. Uma kwenza uyidinga uma uyilangazelela ngiyakuposela nge-courier guy zifika la khona umbulo khona ekhaya zihamba ngani nge-courier guy. Umbulo okhona ekhaya ungayibukeli impilo ayisiyo inkomo. Inkomo uyibukela mhlambe usuke wazi uzoyihlaba wenze ishibo. Impilo yakho umbulo ekhaya ungayibukelele. Uyafisa umuzi kuvusa ikhala kini uganwe ulotshole uthenga imoto isikhundla emsebenzini uphumele empilweni idlo zakho ligezeke emzimbeni kube nenhlanhla mhlawumbe isithunzi sakho umbulo khona ekhaya. Nawe ngikuphethe kwanamhlanje uyiwasho zala ekhaya kaDlamini. Ngiphethe amanzi ufaka ishumi phakathi uyawaphuza ugeze ngawo uthandaze umbulo khona ekhaya. Ngiphethe imbiza umakhucula umbulo khona ekhaya phuza emini ekuseni ntambama. Uma unenkinga la e-discharge uma unenkinga kuphi ekungcola kwegazi umbulo khona ekhaya. Ngiphethe uLocksmith. uLocksmith lo ufaka imali engango-200 la phakathi u200 uyafutha uyageza khuluma wenza ukuthi ube negazi uthandwa ngabantu ufakele umsebenzi umbulo khona ekhaya. Bese kuba noBlue Key. uBlue Key uyaphalaza uyafutha uyageza noma ingane esikole uyakhonta ugeze ngawo uvulele ingcondo uyafutha ugeze phansi uvula izinto ezalokhwa izinto ezavalwa umbulo khona ekhaya. Ngibuye ngibe nelanda ilanda limhlophe umbulo khona ekhaya liyafutha liyageza uyalikhulumisa for izinhlanhla for impumelelo nento zakho ezathetshulwe ezalahla ezahamba ukuze akhwehla zibuye umbulo khona ekhaya. Uthola nje ubisi khandela imhlophe khandela eliyelo lo bisi demona amanzi abila uyakha spoon thele phakathi khanisa amakhandlela oyi2 abele cenga khona amakhandlela bese uyakhuluma bese uyathandaza konke kodwa isikhwenya namakubuye. La ugowani umbulo khona ekhaya wesicitho uninke iphupha ngamangcoliso phupha khona ezikhamba emzimbeni uyafutha uyageza ugowani owesicitho kuphela. Ufuna uphaza ngawo lesa manzi nivusa nithela amashisako bese umbulo uyaphalaza ugowani wesicitho. Bese kuba na rose urose umbulo khona ekhaya uyafutha uyageza nawo urose umbulo khona ekhaya. Inhla zakho into zakho ezinhle uyayibuthisa zibe ndawonye urose umbulo khona ekhaya zingabi buhlayihlayi umbulo khona ekhaya. Urose lo uyakwenza ukuphumela kakhulu empilweni inhla zakho ziyahlangana. Bese kuba nobhejisa inyosi yahlaba uchela umuzi ekhaya phinde futhi ufuthe ngawo ufaka umkhonto ufuthe umile umbulo khona ekhaya. Bese ke sawufaka umeze noma umkhonto usiyakhuluma ukuthi akubile emva konke okwenziwa empilweni yami okubi nganalo ekhaya ngiyabheja ngalo. Ucuphe ufake amanzi nabandabo uchele wonke lo muzi phinde futhi ucuphe uthele emalahleni kusho intuthu la ekhaya. Impepho le before into zami uyisebenzisa uyayishisa impepho ke kuniyamahala ke yona uyayishisa ubike lezi zinto umbulo khona ekhaya. Intambo le ihlala emotweni noma kuwe emzimbeni igadi elicaleni nginenkinga emsebenzini nginenkinga ku-relationship ngicela ungibambele into zami ezingafuni ukulunga zizawulunga umbulo khona ekhaya. uDlamini lo Mthandazi useMpumalanga. God bless you. Ngiyandithanda kakhulu. Kube ningfollowe ni-like la ku-YouTube ngikhona futhi na TikTok ngiseMpumalanga umbulo khona ekhaya. Uma udinga ukufika la ekhaya uyafika la ekhaya sikusebenze sikufake esifuthweni sikugezise sivule into zakho ezavala umbulo khona ekhaya. Lo okulokhile njengamanje ngaba kuthiwa imali zakho awukhona ukuba nengane mhlawumbe ulasithunywa ufuna ukugeza idlozi kepha mina ke angithwasisi umbulo khona ekhaya angithwasisi. Inkosi ibusise inkosi ekhanyisela but into ezenhlanhla nokuphumelelisa ngenzeka umbulo khona ekhaya mangithi isandla doors are open uNkulunkulu umbusise nethunga lakhe idlozi lakhe abakuwo basekho emhlabeni asibakholwa kepha siyakholwa ukuba abakafi balele njengokusho kwani kweBhayibheli umuntu ongenena ngubani uNkulunkulu. Kuyovele kwenjalo inkosi ibusise. Amen. Uma ufuna ukuhlola online uyahlola nge-video call umbulo khona ekhaya 200 rand video call ka WhatsApp. Standard Bank isikhona Absa ikhona. Inkosi ibusise mhlawumbe nawe eThemalanga avumile neCapitec ihliba khona. Inkosi ibusise. Ngiyabonga. Thokoza. Vale ba.